ngimtshelile. Igama lami useyalazi, igama lami useyalazi, igama lami useyalazi. Isibongo ngimtshelile. Igama lami useyalazi, igama lami useyalazi, igama lami. Hayi we mngani. Igama lami useyalazi, igama lami. Hayi mngani. Hayi ngiyakuxoxela we mngani. Kwenze njani manje? Hayi phela lo muntu usufuna ukungikhipha siyodla inhloko. Kuphi khona we mnganami? Ngapha phela eplaza. Hey, wafa izinhloko mngani. Hayi shuthi ngizokhuluphala. Umngani phela ukutshelela umuntu ukuthi alokhu ekukhiphele enhlokweni akuse nje nasey'ndaweni eyi-right hawu. Hayi bo ngizomtshena kanjani? Hawu, Inhloko i-right phela. Hawu kahle mngani ngitshele nje. Kuyoba nindlala nenhloko. Hayi bo mngani. Umzo ufunani la emfuleni? Ngoba phela uyambona ukuthi khona lento akayifunayo. Angimazi nami wemngani uthi akabheki iy'nkomo zakubo mhlawumbe ayilalanga esibayeni izolo. Kodwa ubonakala eswenkile. Mhlawumbe khona lesi sincanazana bezosicinga la emfuleni ngesho angasifici. Uqinisile impela nange sejike ebuyele emuva. Yeyi wemngani, sazajabula lezi ntombi ey'sashelelwa la emfuleni. Yeyi sekungathi iphupho ukuthi nathi sake sashelwa la. Yeyi we o. Wethando, khona into engizokutshela yona and izokumangaza. Woza nazo mkhozi ngize nendlebe. Ungayithi vu. Phela ubona nje umzoye yaluze engapheli uyangeshela. Ihe, awungishaye. Utheni kimi? Yibhadi lami ngisemdala. Manje uthini nje ukusho? Futhi usithathaphi isibindi esingaka? Uthi ubengaphuzile nje kodwa. Lutho, ebephila saka. Uthi uyangithanda, ufuna ngimkhulise. Akasabafuna ontanga yakhe banjengamaphola abahlala isikhathi eside eparking. Hey, amahloni kimi Thando sengeshelwa ingane encane kangaka. Lapho ingcengani yona. Ize yithi angingasebenzisi ubudala bami nolwazi enginalo egameni lokuyehlula. Mhlawumbe yena uyakuthanda bakithi. Manje uzoyithini indaba yakhe? Angazi ngithini. Akahambe eyontanga yakhe, mhlawumbe uzomthola ongcono. Engathini nonina ezwa lesi. Cha shuthi uyamhlanyisa umfana omncane. Usengaze kuzele emfuleni pho. Thando, ngenze njani o le ngane ayigive up. Sengokwesithathu iza kimi. Angisho ukuthi mqome. Sacela umnikise utshani uyibone ukuthi lento yakhe izosebenza yini. Ngoba ngathi usamile laphaya ey'hlahleni, awumtsheleze bese wena usuyongilinda lapha phambili emathunzini. Oh, sengiyambona. Shuthi ubesaba mina. Yamzo, Yebo. uthi ukhonza vungeza uma ukuthi uze kuye. Mina Lalela la wena. Usho konke okungaphakathi kuwe. Iwashi selikuwe esandleni. 50. Ah. Sawubona. Uqinisile lento ozoyisho kimi noma uthunyiwe uzongithesta? Hawu. Usho kanjani manje? Konke engangikusho ngalela langa kwavela ngaphakathi ey'mbili zemithombo yenhliziyo yami. Kwangaveli komunye umuntu. Kanti-ke noma ngabe akuwukuthi bangithumile laba abangithumayo, nginesiqiniseko sokuthi ngingabacela ngoba ngiwuthando. Ukhuluma kamnandi kodwa. Ubani lokuqeqeshayo? Inkinga ngethembi, anginawo umlando ngawe. Ngazizwa ngiphephile uma ngabe umlando wothando lami ngingawuqala senginawo. Ngoba usuke walihamba lolu hambo, wakubona okukhulu, wakubona futhi okuncane. Ngisacela ungitshele, ukhona yini obambisene nawe othandweni? Ukhulume iqiniso ngoba ngisawaphila amanga. Okwamanje akekho. Nobekhona beyilo lolu hlobo engilithembilayo othandweni, ulusha phela. Ngicela ufike ekhaya namhlanje, indaba yethu angeke iphelele la. Yini futhi? Ehena, angisemdala-ke nokubangisa amatshitshi umfula. Uma ungenamahloni nami, fika ntambama siyiphethele khona le ndaba. Angikuthwalise ongcono. Yeyi wena, nginsimbi endala ngisinza lo kathayela. Hawu Mzondo. Sure. Asangixoxele ukuthi uhambe kanjani kulesi sancinza sakhe esiwukhonzaphi. Yawuzohle uma ngitshela ukuthi le tatu uyisho iyiqiniso. Ngitheni mina? Le uthi phela lo muntu lona usawungenzela i-deep research. Uma ngifika lapha emfuleni ngibona sengizodonswa uthando ngendlela. Uzongitshela manje ukuthi ngikhulume kanjani ngithini kuye. Hey mshini. Uwena lo usuzodikadika izinto zama-80s, izinto zasendulo. Ungabi into abazalutho. Hey ndoda ungakusho lokho. Lo muntu phela akakaziqoki. Cabanga-ke namhlanje yazi ungibizile wathi angifike lapha ntambama kwesakhe. Kodwa-ke angazi ukuthi ungibizelani nokuthi ufuna ukuthini. Kubo. Hey, hayi mfana usumshayile. Neshow futhi uzolala kubo. Kodwa-ke silinde sibone ukuthi ngihamba kanjani. Singagcini sivule imilomo emikhulu mahhala lokhu siyikhohlise yabo. Akekho umuntu ongakubiza engekho phezu kwengqondo. Ngosukutatazela, mina uzokhuluma naye. Qo, mphekweni la ekhaya ngaze ngafa indlala. Awungene la endlini wena amaZulu anjalo. Awu, kodwa mama ukuhamba nje isikhashana. Ninjani? Uzokhanda i-TV ilungiswe ngoba ngizwe uthi izolo angikutholele umuntu ozozoyilungisa. Awuvala umnyango khona into engifuna ukukhuluma nawe. Okay. Du, kunento engifuna ukukutshela yona mfana wami. Angifuni ukuthi uma ngithatha iy'nqumo kube ngathi angikutsheli lutho njengendodana yami yokuqala. Kokubi kukuhle, kuzomele ukwamukele lokhu. Nangu umuntu esengizophila naye kusukela manje. Hayi.